Hi guys, nanku umuzi omuhle kodwa hhayi nje ngobuhle kuphela. Negceke elikhulu kade kuyi-crash manje siyadayisa le ndawo. Kunama-building amadala uzoyikhandela kabusha uvuselele. Cheap 100 times 100 by 50 ubukhulu beceke. Uma ukuthi uyawuthanda sicela uthinte le nombolo le. Nomusa kaKhoza eDukuduku ezweni elisha o-792416929. Umuzi ushibhile, igceke elikhulu, iflethi indawo enhle. Siyabonga.